Ngiyakhuleka kumagumba amanomhlaba. Ngiyakhuleka indlondlo lekhulumayo umntwana ohamba namakhehla. Sanibonani. Namhlanje ngizokhuluma ngendaba kagogo noma nomkhulu. Indaba yethu thina abantwana bakamoya ukuhamba nogogo noma uhamba nomkhulu. Kunabantwana abakhathazekile kakhulu bazi babone ngathi impilo yabo imile ngoba engazi yena ukuthi uhamba nogogo noma uhamba nomkhulu. Impilo yakhe uyibona ngathi ayikho kahle ngoba yena aka-understand ukuthi uhamba nobani. Ubani okufanele azokubonisa ndlondlo ukuthi uhamba nogogo noma uhamba nomkhulu? Abantu abakumbathile, amakhosi akumbathile. Iwona kufanele akukhombise ukuthi uhamba nobani. Even ugogo kufanele avele ugogo kuwena, azibonakalise kuwena ukuthi uhamba nawe. Omunye-ke ngeke akhulume ukuthi yimina usibanibani, omunye ngeke azazisho izinto, kodwa ukuhamba kwendlela, ukuhamba kwakho kwendlela nokukhuthala kwakho kwenza ukuthi ugogo noma umkhulu lo hamba naye asondele. Ukuhlambulula kwakho wena uqobo uyisigezo uyihlambulula ukwenza ukuthi kubonakala ukuthi indlela yakho uyayifuna, indlela yakho uyayibona ukuthi fanele uyiqala uyihambe. Thina singabantwana bamakhosi, sihamba namakhosi kaMenzi. Sihamba namakhosi kaMenzi okuyiwona wona amakhosi esihamba nawo, esithi masihamba la ngaphandle siya ehlane siyo-connecta namakhosi asehlane, si-connecte namakhosi ehlathi, si-connecte namakhosi lapha ey'ntabeni, si-connecte namakhosi asemifuleni, ezibeni ey'ncane ney'nkulu, emadamini amancane namakhulu. Ithina lapho esi-connecte ey'ntabeni, sihambe siyo-connecta kuyo yonke indawo, amakhosi lawo. Yebo, umsamo wakho ndlondlo uwumsamo wakho uqobo. Ayikho into ezobheda kuwe ngoba nakho ungazi ukuthi wena uhamba nogogo noma nomkhulu. Akukho futhi okuzokwenza ukuthi ime indlela yakho ngoba wena ungazi ukuthi uhamba nogogo noma uhamba nomkhulu. Isithunywa sakho isona esizosondela kuwe sikuchazele, sikubonise ukuthi kuhamba kanjani ngempilo yakho. Yingakho ngeke ngithi mina phakamisa isithunywa sakho. Phakamisa isithunywa sakho ngomkhuleko ukuze isithunywa sakho sifike kuwe, sikwazi ukukhuluma kuwe, sikwazi ukukubonisa, sikwazi ukusondeza la mathongo ohamba nawo, ngoba isithunywa sihambisana nabo gogo nomkhulu bakho laba abakumbathile kuwe uqobo. Njengoba siwumsamu, ngiwumsamu wami nje mina nje bangihamba, umsamu wami ukimi, ngiwumsamu uqobo. Uma ngabe kuwukuthi isithunywa sakho sikhona sikuwe nawe uqobo kuwe, ugogo hamba naye, usathula ugogo ngoba uney'nkinga, ngoba nakho akakwazi ukuvela, hhayi ngoba akekho ugogo, ukhona. Umkhulu uthule kuwe ngoba kukhona izinto ey'thile okusafanele mhlawumbe uqale ngazo kuze kube uma umkhulu esondele ezoyiveza kuwe. Musana ukudideka abantwana bamakhosi, musana ukudideka impela nje ukuthi ubone ngathi indlela yakho imile ngoba nakho awazi ukuthi uhamba nogogo noma uhamba nomkhulu. Uzufuna ukuyothatha uyohlola uthi wena ufuna ukuhlola ukuthi uhamba nogogo noma uhamba nomkhulu. Kanti ubani ozowenza umsebenzi ngoba wena okwakho ndlondlo ukuthi mawuphakamisa isithunywa sakho, isithunywa sakho sizokhonekta nawe, siphakame kuwe, sikwazi ukukuhambisa indlela. Ungajahi indlela ukuthi ufuna ukujaha ugogo afike, loya gogo loyo ofikayo ephusheni mayevela emaphupheni ami uthi kusho ukuthi uyena. Yonke into yakho izozenzakalela yenziwa ubani? Yenziwa isithunywa. Isithunywa sizohamba phambili indlondlo, sihamba phambili isithunywa. Yingakho ngeke ngisho ukuthi uma uwumntwana wenzuza spirit, ungumntwana wamakhosi, ungafuni ukujaha, ujahe ukuthi uyolungisa ezinye izinto, ugijime, ngiyolungisa lokhu, ngiyophakamisa abalozi mina, ngiyophakamisa ini, ngiyophakamisa ini. Phakamisa isithunywa sakho ngomkhuleko. Isithunywa sizokugayida, sizokugayida indlela yakho ukuthi sekuyilokhu-ke manje, lungisa lokhu-ke manje, lungisa lokhu-ke manje. Ngoba uzofuna ukuyolungisa izinto ongakafiki kuzo, awakasondeli ngisho eduzane kwazo, kodwa uyoyilungisa. Uyolungisa izinto ekade bengakafiki kuwe abanikazi bakho abakuphethe. Uyahamba uyolungisa. Phakamisa isithunywa ngomkhuleko. Uma isithunywa kuwe siza kuwe sikubonisa ukuthi
angikhona ukuhamba indlela, noma ugogo lokumbathile akakhona ukuhamba indlela ngoba yini nani nani. Uzokwazi ukulungisa-ke lezo zinto. Inkinga siyajaha, sijaha izinto ezishiwo le kude, sijaha ukuthi kufuneka ngiyolungisa umndawo, kufuneka ngilungise abalozi, kufuneka ngilungise umndiki nani nani. Ujahe utshelo, kanti nithembe bani? Ithemba lakho likubani? Ngoba ithemba lakho lisesithunyweni. Ithemba lakho likubantu abangibathile abakuphethe, yibona abazokugayida bekubonisa ukuthi sekufuneka ulungise lokhu, sekufuneka ulungise lokhu, sekufanele uhambe indlela yakho kanje. Okwakho guqa uthandaze, guqa ukhuleke, ufaste, wenze zonke izinto ezifanelekile ukuze kuphakame usithunywa lo thunyiwe kuwo, ozokwazi ukukutakula. Ngoba ogogo bakho nomkhulu bakho bangcolile, ogogo bakho nomkhulu bakho mhlawumbe laba bangibathile babethakatha, omunye wayethwele, omunye wayenjanjani. Dedela isithunywa, khuleka isithunywa sikuphakame kuwe, siphakame sikhulume nawe indaba, siyixoxe indaba. Ukuthi uhamba nomkhulu noma uhamba nogogo, angeke kodwa kuze kufike isikhathi esifanelekile ungazi. Bazoza bakutshela abanikazi bakho, nawe futhi emaphusheni uzobona izinto ukuthi ziyahamba ngokwenzani kwakho, ngokuphakamisa lesithunywa sakho ngendlela efanelekile. Ndlondlo.